wathi, Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Eseshilo lokho wafa. Amen bazalwane. Ungakahlali phansi indaba ezinhle. Kwathi ukuba uJesu awamukela ubuningi, wathi kuFestu, angiphinde futhi. Kwathi ukuba uJesu ewamukela uvinini, wathi kuFestu, wagebisa ikhanda wafa. Mana kanjalo ufunda indaba ezinhle. Ufunda futhi ku-23:46. Kwathi ukuba Ningahleki bazalwane, yazi khona imfihlakalo la engifuna ukuyichaza bese ngihlala phansi. Ngiyaxolisa indaba khona imfihlakalo la kuLuka. yebo kuLuka yikume nje lapho. uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, hayi, Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Eseshilo lokho wafa. Niyezwa bazalwane? Sekuyacaca kancane. Ivesi lesi-6 limveza uJesu eshona.